Ngiyaxolisa ukunqamula bomama isikhathi. Ngiyabingelela kakhulu. Ngicela uqale ngibingelele umndeni waka Hadebe. Siyanibingelela Mr and Mrs Hadebe. Sibingelela ubuholi bonke ngezihlalo zabo. Sibingelela ibandla lonke likaBaba uNkulunkulu. Siyabonga bangcwele ukuthi nathi sikwazile ukuthi sibe khona kulomcimbi omuhle kangaka omkhulu kangaka. Akukho ke bangcwele esihlangene ngako nomama uHadebe. Sihlanganiswe ukholwa. Sihlanganise nje ukukhonza inkosi uJesu. Kanjalo futhi siyanxusa ukuthi umama Hadebe lendlela asebeyihambile nobaba Hadebe kulaba bangakafiki kuleminyaka asebefike kuyo ake bathathe iphethini sekukhulunyiwe bangcwele ngabe sengifuna ukuphinda osekushiwo kodwa ngifuna ukuthi nje sibonga isithembiso abake basigcina phambi kwamfundiso wayebashadisa uthi namanje basamile kodwa kunesithembiso abangazange baze basifeze bake bangithembisa bengimema ukuthi kuzobe ukhona itafula lami elinekhekhe njengoba ngizalwa namhlanje le happy birthday kodwa angiliboni okay ke ilona le ngiyabonga bamayisi ngiyabonga siyabonga bangcwele ngifuna ukuthi nje sekushiwo konke neminyaka sebeyihlalile ukuthi bekungelula endleleni yokushada akaze kwabalula endleleni yokushada kufuna umkhumbi mawusugibelile kuba ugibelile awusakwazi ukubuye wehle ngoba kulomkhumbi enisuke nihamba kuwo uyangena emshadweni phakathi emkhunjini omunye kuvuke ubufana kodwa esange
esangena emshadweni omunye kuvuka umntombazane kodwa esangena emshadweni kubiza ukuthi nibekezelelane abazange baze bahambe kwalula baze basezwile besho abebemfakaza nabo basho uqobo kodwa ngifuna ukuthi kosemusha emshadweni nami ngifuna ukuyibongela nje next time ngizobe ngithi 20 years emshadweni ngifuna ukuthi kosamusha emshadweni kunezinto okufanele uyisebenzise noma uzenze ngoba emshadweni bangcwele akulula kodwa ngithanda ngelinye ilanga obhala kahle bangabe uJesu esesikebheni ehamba nayizinceku zakhe ngibheka uStephen zithulula umlilo wodwa zithulula ziyala zibonga zisibongisa zisitshela ukuthi kuyahlaleka nje njengoba ngishilo eqaleni ukuthi kuyahlaleka siyabonga kakhulu mama sibonga nesikhathi sosuku safisa ukuthi umcimbi ungahamba kahle uNkulunkulu abe nani siyabonga kakhulu siyabonga njengamanje sisukume sime ngeenyawo bazongena babe kunye nathi la ngaphakathi eholweni DJ ngizocela wenze njalo Lilisela mama. Dovula lenkonzo Nkosi Hlangene uzokhuleka umkhuleko omkhulu sizoba noshintsho ke kwabaphethe ama program ubaba wethu umfundisi uKhoza akekho usexolisile ubaba wethu Mashiyane naye akekho ubaba Mayisi uyeza usendleleni ngizocela shows Gabhisa uhloniphele lenkonzo singani namhlanje sizombonga uNkulunkulu ngohambo labazalwane bethu emndenini waHadebe usimemele inkosi ukuba ibe khona nathi la sikhona ngesihlabelelo 143 inkosi Hlangene bese sicela ubaba wethu ozosikhulekela ubaba wethu uNdlela ozosikhulekela
masivuka lapho masiqede kukhulekeni sicele baba uDlamini usihubele uJesu athi masikhuleka sothi baba wethu wasezulwini. Abanamaphimbo kuNkulunkulu asababolekile sizovuma ngokubambisana nje kamnandi bazalwane. Ubaba Hadebe nomama Hadebe abavumi. Ngicela sikwenzeke lokho bajabule. Sikwenze lokho nababayikona bangabavumi bazalwane. Ngiyocela sisukumeni sime ngeenyawo. Sihloniphe lenkonzo kapesa ngizocela uze ngapha nabo bonke abobaba sibacelile ukuthi bazothatha lethuba. Ngicela nize ngapha ikhulu zami zonke nje. Baba Dlamini oza sizeni ngala sonke thina sivume. Nkosi sihlangene Nkosi sihlangene Yesihlangene kethi
sabantu bakho baba vusa inhliziyo zethu ke baba ke yenhle uke yenhle Khalela somandla babana mphefumulo kena aho haleluya kena bukena boke bompe Thina masisuke so sisuke sonke obuye enkosini usiye ngayo Baba wethu wena nguNkulunkulu ngusimakade uyaphila waluhlela lokusuka emaphakadeni ukuthi sizoba khona sihlanganisiwe ke lana imndeni emibili wakaHlatshana wakaHadebe. Nkulunkulu wethu ke hamba nabo indlela yonke, sikubonile baba wethu uhamba noIsrael, hamba nalomndeni ke egameni lika Jesu baba, ngenelela njengoNkulunkulu uhambe nabo mayiqala lenkonzo iqhubeka, ungasishiyi uNkulunkulu wethu ngoba uthe wena owakha indlu ungekho
uyakhela izwe. Ngena ke njengosimakade uNkulunkulu wethu silapha siguqile ngamadolo njengokusho kwezilakho. Uthe manikhuluma nami niguqe ngamadolo. Senze njalo ke uNkulunkulu wethu sithwale simakade kubeze kuyafika esikhathini sesiphetho senkonzo ugcine nabaseze endlaleni yilo naloyo uNkulunkulu wethu namandla sithobe uNkulunkulu namandla enkonzweni yaka Hadebe. Siyabonga egameni nasegazini lika Jesu kuze phakathi. Amen. Baba wethu osemazole Usisindise
sengawakho ebusweni benkosi ke iya yone phamisa sithobeni sithobeni ebusweni benkosi ke iya phamisa sithobeni bazalwane kulolo hlelo njengalolo mndeni wakaHadebe nomndeni wakaHlatshayo seningasekho ematafuleni ngiyacabanga nizosixolela nganza kwethu mangase sithi njengamanje abasukuma abantu sengaqala phansi kube enye into futhi washi lihambe ngicela nje mndeni wami wakaHadebe nowakaHlatshayo nisixoleleni ke kulolo phutha eselenzekile bafethu sithatha ke lethuba siqhubekela phambili inkonzo yethu sivuliwe osukwini olukhulu la namhlanje lokuzobungaza ukuhlala kaBaba uHadebe nomama uHadebe emshadweni abathi ngelanga obaba uMathunjwa bebabophela ifindo bathi baqala uhambo olusha eseqala ubaba uHadebe nomama uHadebe ohambeni ke bazalwane kuyilesi simo nje esithi umnenke baba uNkosi la uhambe khona ubeka imaka ubona ukuthi nakho la ahambe khona labazalwane namhlanje bazogubha lolusuku ngoba uhambo labo siyalibona silana nje ngoba siyalibona kusukela ngalelalanga bebopha ifindo silibonile uhambo labo belihamba laleli gama elithiwa yini umshado ingakho ke namhlanje sibiziwe kuthiwa asizobukaza sizofakaza ukuthi impela silibonile uhambo labo belihamba ngithatha leli thuba kuqala nje inkosi yami ngimukele ubuholo obukhona phakathi kwethu sinobaba wethu Bishop baba wethu uMathunjwa ngizocela nje ubaba wami aphakamise nje isandla aqhame namhlanje kuleli langa elikhulu langaka baba wethu Bishop Mathunjwa ngizocela aphakamisa isandla ngasukuma ubaba nisothi bandla amen noma sithi shani baba Mathunjwa ubaba wethu uPresident Bishop wethu ubaba wethu uNkosi wavela ubaba wethu umhlonishwa umalume walelikhaya ubaba uZwide
sinobaba ongubaba emzini wakaHadebe ikhanda lakaHadebe siyakumukela Bhungane ubaba kaBaba wethu ubaba uHadebe nomama Hadebe sinobaba uNdabezitha umfundisi usuyikhohliwe baba amen sinogogo wethu igogo wethu inzala abantu ugogo weingane zakaHadebe emzini kaManxumalo nobaba wethu uHadebe ugogo wethu Masuku sinomafungasi emzini wakaHadebe kuma uManxumalo nobaba uHadebe umafungase umama uShonge usisomdala Ningixolele bakithi siyanibona nonke ngicela nje ukuthatha nje umndeni nobuholi sinobaba wethu ubaba wethu Masango ukhona phakathi kwethu sinobaba wethu ubaba wethu uZondo ukhona phakathi kwethu sinobaba wethu Sibiya ukhona phakathi kwethu sinobaba wethu Bishop ubaba wethu uNdlela ukhona ubuholo obukhona okunye ngicela kuvele bazalwane ngikubone sinobaba wethu ubaba wethu Hlophe nangesevelile ukhona noma mkhumalo kaThabani mama wethu uLady Bishop umama uNcobo ukhona phakathi kwethu awu mama Ncobo sebebabili ubaba Ncobo kushuthise nesithembu amen ungangididisi makhumalo ukhona ukamalinga ungangididisi akakasibizi ubaba Ncobo asitshela ukuthi usewumseleko sinomama wethu Lady Archbishop umama uNcobo ukhona kwi-throne ukhona ngicela phamisa isandla lekhona shani mama shani bababili akakangitshela ubaba uKhumalo uthi umama uKhumalo ngiyaxolisa mama uKhumalo ukhona ma amen mama uMgaga musu ungididisa mama sinobaba wethu baba uMgaga usibaru wethu wakaHadebe baba uMgaga ngiyabonga Mboyezi sinobaba wethu umfundisi uNtuli phakathi kwethu emzini waseSikhoveni baholi ngixoleleni nkosami makhona engambizile sinobaba wethu umvangeli umdluli baba umdluli khona danke baba danke nonke baba wethu umvangeli uDlamini baholi nonke kungashona ilanga siyabonga ukuthi nimhloniphile ngiyaxolisa baba wethu Bishop uMasondo ungangibisi vela Nyamboso khona baba nazo uzalo maHadebe siyabonga Nyamboso sinobaba wethu umvangeli bezoyicelela ukuthi ngicela ngisho ukuthi ngogodi ugcotshwe ngingekho sinobaba wethu umvangeli umduduzi Christopher Hadebe vela baba vela siyabonga bazalwane bomama nonke bobaba nonke bangani kababa Hadebe bangani kamama Hadebe abasebenzi kamama Hadebe omakhelwane siyabonga ukuthi sizokwenza lo suku olukhulu kangaka lababa Hadebe nomama Hadebe zihlobo zakaHadebe zihlobo zakaHlatshwayo usuku olukhulu kangaka olubalekile kulolu hambo lomshado ngicela ukuthatha leli thuba njengamanje singenze lutho ngaphandle kokuba kube khona ozosimukela bazalwane ukuba sesikhona kuleli khaya la kaHadebe azosho nje ukuthi simukelekile ngicela ukuthatha lethuba ngisukumisa umafungase kaManxumalo nobaba wethu Hadebe okuyena umama wethu uShongwe usisomdala kababa wethu uHadebe sisomdala ngicela sisi wami uzomukela nasi lesisizwe emzini kababa noma esihloniphe lomne wethu uMzwakhe uHadebe noMahlatshaya Masimbonge onomsa
ake nginibingelele egameni lenkosi uJesu ake ngibingelele bonke abasihambele emzini wasekhaya kwaHadebe ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ngiyathoba Baba wethu baba omncane esuke ezweni laseGoli sesisele naye nje kuphela wonke umuntu uphelile noma silingana naye kodwa ubaba omncane wethu siyabonga ukuthi uNkulunkulu usilondile endleleni sibonga ubuholi sibonga konke ake ngibonge mangithi masimbonge bantwana basekhaya angazi ukuthi ngingathini Masimbo, masimbonge, masimo, masimbonge. Oh no, uno musaga. Usimuthande, semuthande. Ntombi mteka masithole, intombazana unonjabulo. Namhlanje ekhaya siyajabula. Abazali bengasekho kwamkhamu noNjabulo wathi nangu Njabulo ngehla ngibuya le eGoli kaZombolo noNjabulo ngisho ukuthi wahlala uNkululeko kulela ekhaya wahlala ngelinye ilanga wahlala kunzima Mzwakhe ngasebenzi wahlala uNkululeko kulela ekhaya azangasho ukuthi mina ngisemcebeni azangasho uNkululeko wafika ekhaya ehluphekile elingenaba bengenamama Mzwakhe ngasebenzi ngithi noma ngifona athi siyadla sizokwenza njani ngokuthokozana ngelilanga uNkulunkulu umphile umsebenzi ukuthi azokwazi ukuthi asodle bakhulisile uthokozane labantwana babakhulisa uNkulunkulu mefika ekhaya wayezokwenza 20 years mekafika ekhaya kithi ufika nabantwana ufika noNjabulo uNjabulo yamthola ekhaya uNjabulo akanampilo ngifuna ukuthi ngilande nje abantu bangathi waqala ngokukipita namhlanje sekayabonga wagula uNjabulo saya khona le kaHlatshwayo ngabhala incwadi kusabhala incwadi ngathi mama thina abantwana bakithi azange bahlale ngaphandle azange bahlala futhi ubaba wethu wayengayivumeli ukukipita thina ubaba wethu sashada thina nabomeyi safaka amaroka amhlophe saphuma zambisa emzini yethu wasikhasha ubaba ibhasi ngayofika eGoli namhlanje ngisahleze endlini yami engasekho umkhwenyana ngisho ukuthi ngelinye ilanga ngihlezi noShongwe ubuya la Shongwe uthi mamakhe ngiphatheka kahle uyazi noma ngoMzwakhe akasebenzi asizame isikhothuluze akashadiswe Mzwakhe esalobola saqeda kwaba amandla ukuthi asinamandla ukuthi ashade asinako amandla sayehla sayolobola emlazi kwabuya basemandeni kwenziwa yonke into qeda sinamandla ukuthi uNkululeko ashade hlezi uNkululeko wahlala nathi engayibiki inhlupheko yakhe angabiki ukuthi akanaphilisa angabiki ukuthi umyeni wami akasebenzi ngoba wena phela lapho uzekhona usemnothweni uma engenaluthi indoda yakhe ayilutho uma indoda yakhe ingasebenzi ngeke izivukele futhi ngoba phela ayisebenzi ufika uNkululeko la ekhaya kunabantwana bodadewethu abantwana bodadewethu ugcwele leli khaya ugcwele abakhalile bahlala kulela khaya nabo umduduzi bahlala kulela khaya ugcwele kulela khaya kodwa ngikhumbula nangeyi1 ilanga likuthiwa azange baze badle azange banjani wahlala lo ntombazane wahlala yazi ngithi noma ngifika zikhona izinto kaHadebe bese ngiyambuka ngithi yabekezela le ntombazane hleze mina ngangiyothatha isuitcase yami ngibuye ngize ekhaya umuntu wami engasebenzi ungenze njani umuntu wakho engasebenzi wena angithi phela wena uzemnothweni awuzange ukuzokwakha wasithatha isithiya samanqimalo uNkululeko wasivula isithiya samanqimalo wangena ngaphakathi kulela khaya wakhulisa ingane bakhula umduduzi namhlanje umduduzi khona wakhuliswe uye ufika kunabafo wabo bakhona khona bekhona uyalala lapha kade becela ngisho ekitchen akaxwayi lutho uzokuthi ayikho into azoyenza bayafika lokhuza unkosikazi omazibani bathola yena kakashada uhleli
uthuthumele akangibuzi nokumbuza ukuthi kanti sisi mina ngihlalele kepha wahlala ngithi namhlanje ngiyambongela uyisimangalisa enhlizweni yami baze basho abantwana bami bathi mama noma ngathi umalumekazi wenzeni angeke uzuyithathe wena leyo nto the way umalumekazi umthanda ngakhona nanga amantombazana athi hayi wena mama uyamthanda umalumekazi umthanda ngenhliziyo yonke le ntombazane-ke ngiyixoxele ngithi mangivelelwe yinto egoli ngingwabile egoli baphelile emzini wami mina ngisele nabantwana bami kuphela emzini wami kepha mina yonkululeko noma Mzwakhe esebenza athi gibela ibhasi uhambe kube ngathi ubuya la eduzane mangifone ebusuku unkuleka ngo-10 sekakhona uzohlala nami uzongibuthi uthe ngomama Nkululeko uyazangibuthe ngenyanga zephelile bengile eDaveyton ngishonele usibaba wokugcina umkhwenyana kasisi wami uLamanani babushome wayekhona athi sisi ngingahlala ngithini ngoba umamami noma ngimdala kodwa ngiyamnika indawo yokuthi umamami ngiyambongela Mzwakhe ngohlala ngikubongela mntaka baba ngohlala ngikubongela inhliziyo angakuthi ngingathini ngicela ukuthi nobambe lo yakunzi nivulekile lakhaya ngithi noma sangena manje lihle livule kusekhona abazali ngithi ngiyambonga lo ntombazane futhi angazi bathandeka ukuthi ngingangifuka la ngaphakathi yazi le ntombazane noma ngingathetha ngithini Nkululeko manje athayi sisi leyo nto besizoyilungisa sekubani manje okucelile ngithi hayi indaba phela ihlali phansi athaho bathanda izindaba ulo uyilekayiyo abanye babafuthi bathwala amehlo umuntu athi angeke uzongitshelani into engiyithandayo ngokuthanda ivangeli angikhathali ukuthi akekho enyonini yethu angikhathali ukuthi akekho kuphi kepha nje ngokuthanda ivangeli apha bengila eRoma ngehla ngebhasi ngibuye eGoli ngehla ngebhasi ngafika omama engihamba nabo wayekhona wafika ekuseni wathi Nkosazane sewukhona sisi wami ngithokoze emoyeni wami bese ngithi wonke umuntu avela athi malume selakho ngithi ngiyambongela mfowethu ngiyambongela bathandekayo naye malume bathandekayo amazi ukuthi ngingathini ngiyambonga nonke angazi ukuthi ngathini ngalo mfazi wami angazi ngathini ngalo mfazi wabantu angazi ukuthi ngathini ngaye ngandakahlathwayo angazi edlekayo eyibhatha eyiqeda ngomfraya nakanamapa ibe yazishelelele family ngisho ukuthi engathangeza thina Siyabonga bazalwane, siyabonga sisomdala uninga anakho ngithe babunkosi mani bashadisa nathi baqala uhambo lolashoyo ngubaba Hadebe nomama Hadebe mahlatshwa siyabonga omunye ngacabanga ukuthi usisi lokho ayikhulumela kona uyayikhulumela simofakazi abaqandula ikhanda siyabonga mahlatshwa ukuhlala nje nalo Mzwakhe bomakoti niyezwa emshadweni akuhlalela ubuhle kuphela uhlalela zonke izimo zasemshadweni awuhambi futhi uneka umnyeni wakho ebakithi ngingakhuluma fikile ngifakazise le show sithi iqiniso kuningi akaqedile usisi kodwa nje sizobonga ukuthi uMahlatshwayo ungenile amuzi umuzi angiqhubeke sesimungeliwe ke bazalwane uMahlatshwayo wafika lapha ekhaya kaHadebe elethwa ebanjwe ngesandla umndeni wakubo kaHlatshwayo ngizocela bakaHlatshwayo bazosho ukuthi kambe ke ubaba Hadebe sekwahaya yini khona eyosho ukuthi usecikekile akasakwazi ukuhlala naye baba wethu umalume usibali wethu usithembiso Hlatshwayo owanikezela ubaba Hadebe lo Mahlatshwayo ngizocela ichorus bazalwane ngicela sikhululeke nje sibe semshadweni sizogubha usuku lababa Hadebe sihlabelele sikhululeke sonke Jalo,
thina sidlule ezinzima azalwane sidlule Egama lenkosi yethu uJesu Kristu. Usithembiso mina wakahlatshwa. Umama Hadebe usisi wami uNdaba. Ngicela uma kuwukuthi mhlawumbe ekhulumele la yavela ukuthi bayengishaya engenzani ingakukholwa lokho. Ningakholwa lokho. Kodwa ke usisi wami lo omdala ongikhulisile ungigezile isesemncane wangishaya ingakukholwa kodwa lokho. Wangishaya namhlanje I am very much excited ukuthi I get the opportunity yokuthi ngizoma ngibe umalume but ngikhulumela abakahlatshwayo ngosisi wami. Opportunity yokuthi ngizoma ngibe umalume but ngikhulumela abakahlatshwayo ngosisi wami. Ngicela ukurecognize umndeni wakahlatshwayo wonke okhona lapha. Ngicela umndeni wakahlatshwayo uphakame. Bonke nje bakahlatshwayo bakhona ngicela ukuthi baphakame. So this is part of ifamily yakahlatshwayo ekhona la in support of this gathering. Ngicela ke nihlale phansi. Sicela ukuthi siphinde sirecognize umndeni wonke wakaHadebe. Ngicela ukuthi ungasukumi ngoba ke ungasukumi. Sicela nje ukuthi ngoba isikhathi sincane ungasukumi ubekezele nje. Ngoba isikhathi sincane right ke ngizokhuluma la ngoba kuthiwa ke ngumalume ngikhulumela ke abakahlatshwayo. It is true ukuthi usisi wami ungikhulisile wangishaya zaye ngakaqothuka ikinwele manje ngiyabona ukuthi mayisangacasuka nje acabanga ukuthi khona asangakwenza akukho manje asangakwenza ngoba kufanele abhekisise ukuthi khambekile manje namhlanje ngina 43 early 80s bengikhuliswa uyena usisi umayeshiye ehambe eJaldini esenzele konke ngaleyo mnyaka yama 80s. That is when I started to know ubaba Hadebe. So ngaleso sikhathi kwakuMzwakhe. Ngaleso sikhathi kwakuMzwakhe. Wayethi mayiqhamuka sigijime thina siyoshe endlini ukuthi nangomzwakhe. Kwaziwe ukuthi hayi umzwakhe usekhona. Ayinibusisi inkosi. Ziningi izinto bangcwele engingasikhuluma abanye I think bona themselves abangeke baze bazikhumbula. I need to share something. Abanye benu might find it embarrassing. Abanye benu might find it as a joke. Abanye ke ngibakuthola ngendlela abakuthola ngayo. Sisakhula lapha elindelani ubaba Hadebe beseqhamukile ekhaya. Ngimazi ke wayeseqhamuke ngalopho uhlelo kodwa sasimazi ukuthi ukhona. Ngelinye ilanga ke bayazi kakhulu abantu baseGoli kunalento yokuthi makuplasteliwe phansi uyabona bese kufakwa upolish kufreyfwe phansi kucwebezele kuze kushiblike. One slimana day
uyafika ubaba Hadebe hayi inkulumo yami honest nje ningathuki uyafika ubaba Hadebe I don't think sisayikhumbula lento. I need to share this because it's my first time ever I stand and talk about usisi wami emshadweni wakhe. Uma ke efika ubaba Hadebe usiyangithuma usisi. Phuthuma Sithembiso uhamba othenga iqanda esitolo. Ngaleso ikhathi kamaqanda ngicatha ayise 15 cent 20 cent ngaleso sikhathi. Usakwazi ukuthola iqanda elilodwa esitolo. Hambe ngiyothenga iqanda esitolo. Ngibuye gijima manje ngifuna mangikhuluma indaba yokufrayfa phansi iza lapho mangigijima ke ngigijima naleli iqanda ngithunyiwe ekhaya ukuthula ebandleni ningathuki angithi ngangumntwana nje othembekile ngigijime mangifika endlini naleli iqanda ngiliphethe kufrayfiwe phansi mangithi ngiyabreka ngiphethe leli iqanda kufanele ke ngidele okodwa phakathi kweqanda nempilo yami liphunyuke leli iqanda elilodwa lalilodwa I don't think usayikhumbula lento liphunyuke leli iqanda ngizama ukubreaka nje ngoba manje kwakliniwe ekhaya kufrayfa kufaka upolish pa nganoma ucobra bese khona mangishiblika liphunyuka leli iqanda phihli phansi akusadume lento yokushawa kodwa ngangingashawa kodwa akusadume lento yokushawa ngingashawa liwe leli iqanda ligoqwe ngo-newspaper phihli phansi ngivela ngibona ukuthi sibhemile usisi ngalowo mzuzu avela asuke athathe leli iqanda njengoba linjalo angithi laselifele phela iqanda malike lafa sisuke seliredi ukuthi avela lithatha usisi leli iqanda alijikjele epanini akasakhumbuli yena but ngoba kwakuthunywe mina ngiyakhumbula so alithathe leli qanda alijikjele epanini angithi lilodwa nje mhlambe kwaku 15 cent okugcina lithathwe leli qanda alijikjele epanini ngisinde kanjalo namhlanje ayikho ifoundation yalo nkulumo engishoyo but ngalawo ma 80s i-relationship yabiqala that is how my sister built i-relationship yakhe ekhona namhlanje ngalelo qanda elilodwa ayengithume lona ngaleso sikhathi elafa sekufanele ukuthi aphinda ngithume ukuthi ngiyothenga lelo qanda kunjalo uSibaro walicosha lelo qanda walihla sengaphika namhlanje ngoba usewumnumzana kodwa ke mina ngiyakwazi lokho I don't think usayikhumbula lento akasayikhumbula kodwa yenziwa yimina yenzeka kumina ake ngidluleke ngikhulumela abakahlatshwayo so sishadisile kahlatshwayo sabakhipha omakoti abanye babo bakelile laphana njengoba nibabona bavele emkhuze nampa bahle bayamoyizela nangusisi omdala laphana naye muhle bayamoyizela bahle sibakhiphile usisi wami waphuma waya kaHadebe waphuma ke waka Hadebe ngisemncane ngibuka I was there masimkhiphe emlazi ezakadini bathi ke engifuna ukusho umama Shongwe ukhuluma amagama amnandi ukuthi usisi wami ufikile kaHadebe ubaba Hadebe engasebenzi engenalutho angimphoqa ubaba Hadebe wafika usisi wahlala wafika usisi kaHadebe ubaba Hadebe engenayo ngisho imoto wafika usisi wahlala wafika usisi kababa Hadebe ubaba Hadebe engenalo ngisho ilawu kaHadebe wafika usisi wahlala wafika usisi kaHadebe ngicabanga ukuthi niyazi indonga zakhona manje sezizinhle kakhulu
leza indonga ezibrown leza ezibomvu laphana umuzwa kaHadebe ubunjalo ungaplastiwe ungenawo ngisho iTV wafika kodwa usisi wahlala kuze kube namhlanje. So what I want to share ukuthi njengamanje sibhekene neproblem yokuthi imshado yamanje iyazamazama ngenxa yokuthi asinalutho. Abanye bethu bafuna ukusishiyela ukuthi imoto asinazo. Abanye bafuna ukusishiyela ukuthi asebenzi. Abanye bafuna ukusishiyela ukuthi we don't even make a 5,000 rand kuma salaries ethu. Kodwa phezu kwakho lonke lokho my sister stayed. Waze wawuthola ubaba Hadebe I think ubebamba ama piece job Nkosi yami ebamba ama piece job eyeka kube nje kodwa usisi wami wahlala. I think ubaba Hadebe into abeyenza usisafike yenze engakhuluma ngayo ubaba Hadebe ubeyihlabelelela nje. Umuntu wesihlabelelo weyiculela kanjalo nosisi wami uyacula ke kwahlangana kwabamnandi. Ilokho ke engithanda ukuthi ngikubonge ngikukhulumela abakahlatshwayo ngosisi. Usisi uthe efika kaHadebe akazange asoleke. Namanje noma esekhona umndeni wakaHadebe noma ngabe unjani akafikanga wathi umndeni wakaHadebe umsanganisa ikhanda ubuyele ekhaya. Kodwa uhlale phansi wawuthatha umndeni wawuhlanganisa. Kunabantu esibaziyo baseGoli namhlanje. Abasuka eGoli beze kaHadebe kaD because of usisi wami. Nabanye khona la endaweni kunabantu engaba bangeni lapha kaHadebe ukuba unkosikazi wakhona akasiyona lento usisi wami ayiyona. Njengamanje kuzamazame zonke igodi zizwa kwi20th anniversary kasisi wami nobaba Hadebe ngenxa yomoya kasisi wami emzini wakaHadebe. Kunabantu abangeke baze bakuthande ngoba kunjalo. Kunabantu abangeke baze bakuthande sibari ngoba unjalo. Kodwa namhlanje usisi wamkela zonke ihambi kaHadebe. So angifuni ukuphakama ngimenze ngathi ungcono kodwa ngalokho sisi siyakubonga ukuthi awusiphocanga nathi siumndeni wakahlatshwayo. Uma is proud ngawe akekho la ngoba akakwazi ukuhamba but uma is proud ngawe. Namhlanje siyakwazi uyacula uyangiphuma uyangena emabandleni wenza yonke into. Today umama umfundisi and we are very proud ngalokho and siyafunda. uNkulunkulu ke siyacela ukuthi ke anibusise ngalokho. Namhlanje sengiyaqeda bafowethu sengiyaqeda. Namhlanje iminyaka ewu20 beshadile. So njengoba kuyiminyaka ewu20 beshadile kusho ukuthi izinga lempilo esebekulona selishintshile. So u20 years is not a little time esebehambile. Now this is what I want to share especially with you Sbar. U20 years akusisona isikhathi esincane. Njengoba usungena ku20 years usuqhubekela phambili it means ilevel yempilo iyashintsha. Bonke labantu abakumemeza emgaqweni bakubize ngechampion. Namhlanje ngicela bazi ukuthi uma bememeza bamemeza ibishop. Amen. Angazi bethu noma ngabe ichampion but angifuni ukuthi ngiqhamuka nobaba osuspende 20 years emshadweni ngiqhamuka ubana awu champion ilevel yakho mfethu osukuyona sibari ayisekho emgaqweni. Ilevel yakho osukuyona njengamanje ayisekho emgaqweni. Ngicela ukuthi izinga lomgwaqo liphakame njengoba ula phezulu sonke siphansi and uphezulu wena. Ngicela ukuthi bonke laba bantu abakubiza I'm not saying you are not a champion but namhlanje prove ukuthi you are a grown champion. Asingakuphathiswa komngani wethu. Anginiphoce bazalwane but umuntu deserves respect ngokwe level yakhe. Sengiyaqeda ke. Sbar ngiphethe lento mfowethu. Hayi. Ngiphethe lento. So ke abanye ngeke baze ba understand. Angiqondile ukuhamba endleleni zabantu.
So abantu abangifundisa ukukhonza ukuqala kwami ukugqoka ijazi kwaba yibona laba bantu bobabili bangifundisa ukukhonza enyonini. So namhlanje sibalo wami njengoba wenza 20 years kufanele ukuthi ngiyikhulume lento njengosibalo wami ukuthi uzalelwe enyonini. Ungaphuma uhamba uyesiphiweni uphuma uhamba uyekephi wenze kephi na into engikuphathele yona. Na into engimuphathele yona njengosibalo wami indlalifa angikhathi. I'm being honest njengegazi ukuthi sibari mawusukwenzile konke ngicela inkosi inibusise. Amen. Baba wethu Mtambo, siyakumungela ubuholo semngenile njengamanje ubaba wethu Mashiyane usephakathi kwethu, umholi baba wethu Qwabe uphakathi kwethu uzobungaza lolu suku la baba Hadebe, baba wethu Mkhwanazi, baba wethu Ntuli, siyanimukela baholi senikhona ukuzosho ukuthi labafethu abaqhubeke bahambe. Siyabonga baba uHlatshwayo okukhulumile konke kweli Hallelujah, Baba sefuna no. Siyabonga bazalwane, ubaba Hadebe ke nomama Hadebe lo. Ngiyabona Mtambo baze benze nje kusho ukuthi khona le esele khona. Angithanda ubaba Hadebe nomama Hadebe ayihlabelelele kodwa bazokwenza lokho makuthi thina esizobungaza bona. Ngishilo siqala ngathi abantu esize ngabo abahlabeleli lapha. Ngicela nje bangaphinde bakwenze lokho kodwa ngizobavumela bakwenze mawukuthi thina asikwenzi lokho. Umndeni wakaHlatshwayo nomndeni wakaHadebe usukhulume kahle bazalwane. Ngiyathanda sisi simbonge ubaba wethu Sibaru wethu babushonge selele kwabandayo owathatha lo msebenzi wathi angikwazi ukumbukela uSibaru wami. Wathi Mahadebe senze njani. Siyambonga kakhulu baba wethu uShonge bazalwane. Abantu bayabukelana bayayekelelana. Siyambonga kakhulu baba uShonge umsebenzi wawenza ubaba Hadebe namhlanje ubaba ekhaya la kaHadebe. Siyabonga nomndeni wakaHlatshwayo owamukela umndeni wakaHadebe uzokhuluma bethi bafisa ukuthi abantwana bakhe nabakaHlatshwayo bangalinda amabhasi nezitofu ezinkulu nemshini ukuze badedele umntana wabo. Kwaukuthi bamdedele ukuthi umntana ayobakhela igama nesibongo njengoba elakhile lelagama uMahlatshwayo. Sidlulele ke phambili sinomakhelwane bethu alibonile lelakhaya mephela abazali bethu babuka batlapheli ikhaya lamanxumalo. Okuthema sekufika lo Mahlatshwayo bathi lavuka. Umama wethu Mrs D Mdloli okhulumela umakhelwane ngalabazalwane bethu bobabili umama Hadebe nomama Hadebe. Baba wethu Mtambo Amen, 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 amen.
Hallelujah. Hallelujah. Wozama singene ebukhona nibe Gosi sithi waza singe ebukhona Ngisukuma nokunibingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelele obaba nomama ngokwezihlalo zabo nomakhelwane bami egameni lenkosi uJesu Kristu. Bese ngizobingelela izihlobo zaka Hadebe, bese egcineni ngizobingelela osingabo. Naze nabahleke dad. Nibahleke bo. Hayi bazalwane. Ya, omakhelwane bami laba. Singomakhelwane. Sizosho nje ukuthi siyanibongela. Ukuthi nize nifike kuleminyaka le. Ku20 years. Hayi, siyambonga uNkulunkulu uhambe nani. Baba Hadebe. Lithi zikaNkulunkulu ziningi inhlupho zolungileyo wami. Kodwa mina ngiyamkhulula kuzo zonke. Hallelujah. Bazalwane kuningi okubehlele. Kuningi okwenzekile empilweni yabo. Kodwa ngibheka uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje osehambe nabo kwaze kwala. Kwaphinde kwaba kuhle. Hayi phela uNkulunkulu akashiye ebini. Hlobo akashiye uNkulunkulu ebini. Uphika ngokuthi uzongena nathi kulobo buhlungu. Kodwa futhi uzophinda aphume nathi. Aphume nathi siphila. Hallelujah. So ngiyakubongela baba Hadebe. Ngikubongela ngonkosikazi. Lo nkosikazi owamthola oyiquality
ongeyona iquantity. Umama Hadebe akayona iquantity. Hey, akayona iquantity. Akuyena umama ohambe engena komakhelwane enza lokho ekhuluma indaba enzani. Yabona mina makade ngihambile ngaya ekhaya ngenhla mase ngibuye ngithi hawu sekuyakhulekwa. Hey bazalwane, ayiphelanga inkonzo yokukhuleka kaHadebe. Ebusuku ayikazi iphela inkonzo yokukhuleka. Namanje basayibambile kuyakhulekwa. Ayikho enye into bazalwane. So nje ngiyambongela ubaba Hadebe. Ngoba zithi mayigana izingane zasemakhaya. Kube buhlungu. Uthi kazi inkosi yami, hey unjani ke lo esilethelwa yena. Kodwa mina ngizothi baba Hadebe, imkhuleko yabazali bakho. Mhlambe wena wawusamncane ungakazi lutho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ubaba umkhulu Hadebe nogogo ngoba babekholwa. Imkhuleko yabo babefisa ukuthi engathi umntwana wethu angathi mayisegano aganwe unkosikazi. Hayi unkosikazi bazalwane lona. Sekhulumile ubhuti wakhe. Hayi siyabonga. Nathi siyabonga bengisathi ngisazosho nje ukuthi siyomakhelwane simbonile umama Hadebe. Hey umama omuhle ekseni, omuhle emini, omuhle ntambama akaze ashintshe. Ngisho kubingelela unalesi smile ongazi ukuthi hawu umama Hadebe ngasathi sibingelelana wayesesmile kangaka. Hey ngiyakubongela baba Hadebe. Ngibonga uNkulunkulu owaba nawe usuthatha unkosikazi uganwa mina ngadideka ngathi Nkosi yami kodwa Mzwakhe ngibe ngithi Mzwakhe umbishopi. Hayi sizolujwayela baba Hadebe. Sizolujwayela. Ngimdala nginaye kodwa phela umbishopi. Ya ngoba nasemasontweni uthola ukuthi umfundisi ophethe uyingane kodwa manje uthi baba umfundisi. So bazalwane ngizothi nje ngiyanibongela ingane zakwethu. uNkulunkulu esehambe nani yonke lendlela. Uyazi mungena emshadweni akusho ukuthi kuhlale kuyitharodi. Khona isikhathi la mhlawumbe angazi mhlawumbe akukhulunywa mase kushadwa. Siyajabulele nje ukushaya istep singene ngestep. Kanti istep phela siyasala. Siyaphela istep. Uthi baba nezingubo ezibolekiwe ziyaphela. Kuyaphela. Bese kusala ukuthi ke usemshadweni. Ufuna uphile umshado. Ufika kwehla, ufika kube kuhle. Khona iculo lithi tar road kwesikhashana, bese lithi gravel emva kwalokho, bese kuthi lentaba iyenyukela. So bazalwane ngizosho njalo ukuthi hayi ukuthi kube kuhle konke kulabazalwane. Bekuba khona isikhathi esithi siphinde sinyukele. Kodwa ngibonga uNkulunkulu obenabo kwaze kwafika kulesikhathi samanje. Siyanthanda ke baba Hadebe nomama Hadebe somakhelwane. uNkulunkulu engathi angaqhubeka futhi niphinde nithi another 20 years bese nithi 40 years. Hey, hayi siyabonga ngalabazalwane. Hey, ngakhuluma kuze kuse. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga umakhelwane wethu osekhulume inkulumo enhle efakazela yena le nkulumo. Ngicela ukulungisa le umalume uhlatshwayo akayikhuluma la. Nangu baba uBishop Mathonjwa. Bengeve ubaba uhlatshwayo mhlambe edelela bazalwane. Ubaba Hadebe megcotshwa. Ubaba Mathonjwa nangu ngikhombe eduze kumina nangu uBishop. Fumbesi. Ngathi nami ngimize emfo angithi sikhula sonke. Wathi emayesi alisekho lo gama. Usakhumbula baba? Ngizama ukusho leli gama elithi sivamile thina abazalwane sikhuluma into sijike thina sijike thina siphikisa. Nithi ke mama ungabusambizwa ubaba ngegama. Thina esibashadisa sithi Mzwakhe. Enzani kumama thina simbiza ngegama.
ufika kaHadebe usuzothi nje uphi Mzwakhe angithi thina esibuye simosha bengizama ukulungisa le bazalwane uthi akuyona inkulumo yokuphoxa le kade ishiwo ubaba Hlatshwayo nami ubaba Mathunjwa nangu waqondisa mina umuntu meseshadele nje kwisintu kuyesethu ke bamnkosi kwisintu sethu umuntu meseshadele ubaba akaba asabizwa ngegama umakoti uba negama abizwa ngale emzini abasemzini abambiza ngegama angidluli sinomngani walabafethu bobabili ubaba Hadebe nomama Hadebe umngani omkhulu behamba nje stradini sasenyonini nabo kukhulu asikhula sonke wazwa uNkulunkulu uyamsusa lezweni elikude wamletha nganeno ngalapha eThekwini baqhubeka nalobo umngani ongumama wethu uMambatha umgaga umbuyisa make Nambatha Mbuyisa uhamba nobaba kwakhe uSibarwethu simthanda kakhulu esingena kwakhe ehlale 24/7 angabuza ukuthi bamba nini kanti lamazayo nakho angithi mama uBishop Khumalo siyahlala mekuthiwa nje esayoni nali iqiniso ngalikhuluma uSibari akakwazi nokunihlukanisa ukuthi lo isayoni sase etrust noma sasenyoni wazi ukuthi izayo nje into eyodwa efana nayo ngendlela sithanda ngakhola lo Sibari wethu dadewethu umama wethu uMambatha Mgaga ekhulumela abangani ebongela labafuwabo bodadewabo ebangeni lomshado sebelihambile ngiyakunikezela mntana nasekhaya uma kaGugu ngiyabonga mntama sihlabelele bazalwane kamnandi kodwa sihlabelele kamnandi isezonweni sami makwazi nje unyakazo ngathi unyakaza kancane nje 3 minutes angisindisana uphumelekile nje lo 2 minutes uthi unyakaza la uhlezi khona
Ngiyahlala. Oh, it's nice to be here. Angithi umuntu nento yakhe. Nami nginento yami. Odadewethu bayalazi udaba yiko lokhu sebeqala lenkonzo lo. Ngoba angithi benibonile bengiphethe imic kodwa ngingasho lutho. Bengingasho lutho ngoba nami bengilinda ukusho kwami njengoba sengikwenzile. Amen. Amen. Ngiyabulisa abazalwane, ngiyabulisa kobaba, mama, ngibulise osingaye. Bese ngibulisa isithandwa sami isithanda amazayoni. Amen. Amen. Isiphakathi kwethu ungiphelezele nami ngiyabonga. Amen. Ngizokhulumela abangani bakudala. Long. Saseyilenda ke ngalezo ikhathi. Mngani wami yabona namhlanje ngigqoke kahle kanjani? Ngikhipha ubest wami nami. Ngiyakubona umuhle nawe. Ngiyakubona ukuthi ukhipha ubest wakho. Ngoba ngale yamini yomshado hayi kwakushubile. Ushilo usisi. Kwakushubile sasisonke. Yimi lo ngangigijima. Ngenza ngibona phela manje ngithe ngumama manje. Ngalesa sikhathi nami ngangiphephuka nje ngithi ngiphephuka ngisifana sobabili. Siphuma kude kabi ke Nkosi yami. Sahlangana enkonzweni enyonini. Ekhaya kuse Newcastle. Newcastle Sise ekhaya kuse Newcastle abazalwane. Satholana enkonzweni ngothando nje wathola ukuthi nami ngiyabathanda abantu naye umuntu othanda abantu sahlangana nje kanjalo kodwa nje kwenzeka leyo into nje yenzeka sagcina singabangani. Angithi kithi ke kuse Newcastle. Aba bonke no baba mayise lapha. Ngihamba ngilanda indishi ngiboleke nendishi komakhelwane sebeyogeza. Ngibathelela amanzi. Ngiphathi gijime negroup ngibathelela amanzi makusekuyi break kufanele kuyogezwa. Ekhaya phela abangani bami baseThekwini kubele kubonakala ukuthi banomngane eNewcastle. Amen. Nje kwaqala lapho kanti kuzokwenzeka ukuthi sinobaba sibuye ngapha eThekwini. Kwangasiyeke ubaba umgaga ngaleso sikhathi kwakuse ubhuti umgaga ngiyacabanga kwase ubhuti bongani ngaleso sikhathi njengoba noma mkululeke kwakuse ubhuti Mzwakhe ngalezo ikhathi hayi thina sa keep it hayi you keep it thina sawenza nomngani wami sobabili sasidudana ngento eyodwa sithi ahlale mngani noma singazi ukuthi soshadwa nini kodwa sihlale sahlala noma ngabe singazi as long nje besithanda labo baba asihlale noma bangahamba abangani bethu babehamba abangani bethu bashada sihambe siyobasingatha sibuzana ukuthi thina hayi sibone ukuthi hayi kuyathuleka nje ngapha kithi kuyasibhedela nje kuyathuleka mina nje ngashada after 11 years noma ngasakhumbuli kumngani ukuthi washada after how many years kodwa yena uyela ngalapho naye into esasidudana ngayo kodwa sasidudana kahle futhi okwakumnandi ukuthi sasikholwa khona kunjalo sasikholwa noma lalokuncanyana ukholo lwethu lolo ngoba sasebancane phela ngaleso sikhathi kodwa engikuthandayo ukuthi uhambe wazi wafika la sasidudana ngento enhle sagcina sithola abakhwenyana bethu aba right la besasikhipithe nabo keep it nabo angifuni ukusho legama leli kahle angithanda ukulisho kahle ngizama ukulihloniphisa lithi ukubukeka kuzwakala kangcono yes sagcina sihleli nabo ayisibathanda ke futhi siyabathobela namanje kusenjalo futhi namanje sisakhuzana nangaloko sinayo umngani wami ngikhumbula njengoba kukuhle kanje emngani wami namhlanje njengoba nami ngithi ngigqoke kahle ngimuhle ngikhipha ubest wami nami namhlanje ngoba ngalela langa sasipatanisa hayi kancane kwakunzima ngalohlobo luyisimanga yabona mase kusengizongena inkonzo especially ntamba waye driver yimi ngatshontsha imoto kaBaba uMgaga wayehamba ngo BM uBaba uMgaga
hayi ngathi phela manje sekufanele ngathi phela manje sekufanele ukuthi ngichaze ukuthi izayoni zami manje kumele ngiyisupport ngemoto yala ekhaya mhlambe lo baba ngeke understand lento angitshontshe nje ngicace nje ukuthi ngitshontshile imoto ngayitshontsha mina imoto kaBaba ubaba ke uyathanda uyihlalela ekhaya ihlalela endlini yakhe angaboni nase garage ukuthi imoto ayikho yes kodwa mina nje mangishila ukuthi hayi ngiyemshadweni kaNkululeko uyazi ukuthi ngisemshadweni hayi wabona ngamavideo wabona ngevideo imoto yakhe ithi ishaya amatayi imoto yakho wathi awungathi imoto yami le ngathi ayiphela baba imoto ziyafana babenike mina ukuthi ngibe udriver ngangizamela umngani wami angithi sivala ikhala ngiphantela umngani wami kodwa le ehamba phela le ngithi hayi baba kuseyakho le moto ziyafana imoto bangiboleka imoto ukuthi ngoba mina ngudriver angidrive ngahamba ngayo ke mtaka baba sindlule kodwa lapho kodwa umngani wami washada yabona enkonzweni yasebusuku nje mina ngafunda isifundo nje kakhulu emshadweni kaBaba Hadebe nomama Hadebe enkonzweni yasebusuku kwangena lutho ayemancane amaveji ethu nje angisho nje mhlawumbe amaveji emancane amaveji ayisiloko esibona abazalwane bengena mina ngigijime ngiye kubo ngigijime ngifike ngikhokhobela ngime lapha phakathi kwabo ngithi ngicela ngiphi imali leyo kunikela ngithi ngipheni imali leyo kunikela ayashoda amazambane kuyashoda ukuthi angithi ngizogijima mina ngiyothenga ngangiya kuphi eCambridge khona kwakuvula khona la kaMashu yes Cambridge kodwa kwenzeka waphumelela umshado waba muhle uhlelo umngani wami until manje ngibuye ngithi mina yabona umshado enjalo esokolayo kube nokukhona ukusona iyahlala njengoba ihleli futhi sazohlala bangani bami ngiyanithanda nginifisela eminye iminyaka neminye nami ingubo yami ngizoyiqoka ngeanniversary yami kodwa uyalazi ukudaba kwase kwenzakalani ngase ngithi hayi ngizoyiqoka mase kuyi-anniversary kamngani wami thank you so much yeah bye bye. Siyabonga bazalwane, siyabonga umama wethu Mgaga obungani obunjena ongakhohlisana kweliqinisa impela baba uMathunjwa ubuholi bakushaya idudla nobaba wethu uBishop uBZ kwakushaya idudla ngalolo langa nalo mama lo etshontshe imoto kaSibari Asibari usasumxolela useyivumile lezi izono lezi kwakuyimoto yakhe impela butbongani siyabonga abazalwane hey labazalwane laba angiyeke futhi ukwayiqala umalume uSisimey kubukhona usemsebenzini ubezoyifakaza le bethandana labantu bo jobethi nje umama uMgaga akasazi noma umama uHadebe naye begcinene nobaba uHadebe uthe khona igama libalekelayo umama uNgcobo Bishop Tondo uthe khona igama libalekelayo ulikhulume ngesingisi wathi keep it begcinene 16 years niyabona nje manje sibala u20 kuno 16 years behlezi uma kaNjabulo engadli Kentucky kodwa ethanda ubaba kaNjabulo yabona besithi masihamba siye eGoli sihambe sihlephula isinkwa nalo mama esethola itoho umfowethu ngale ebholeni kwaNdebele sishare sinako sithi soyithola imali kuyena phambili wahlala lo mama mina ngifuna ukukhuluma baba Mathunjwa kodwa ukuba bekuthiwa ngikhulume bengizothi baba Ngcobo ngiyabonga baba usukhona Bishop mama Ngcobo ukhona dadewethu hey labazalwane baba Mathunjwa ngoba ngibaqhawona kuthina baba isibonelo labafethu baze bahlale nabo kanje babukela kubaba uNgcobo noma Ngcobo thina singenile emshadweni kodwa siqale sabuye sayidlalela la sidlalela khona yabo
lo baba nalo mama ubaba uNgcobo nobaba uHadebe bayisibonele kuthini bangena emshadweni zahlalelana izingane zabantu namhlanje abaholi bamNgcobo ngikhuluma iqiniso ngithi sibuka isifundo kunina nobaba Hadebe kuba lo 20 years kuneminye ngaphambili noma abazali bethu babengathandi sisi kodwa ngathi leculo lemaphoyisa solundu bathi libala kuye walibala umama Hadebe ubaba Hadebe walibala ubaba uNgcobo kumama ukaMalinga namhlanje uNkulunkulu uthe mama uMbatha emshadweni enjalo iya sustain abazalwane siyanibonga bafethu emshadweni wenu ngithatha lethuba njengamanje kunobaba wethu uQwabe baba wethu uQwabe umpriest uMqwabe othatha ingxenye enkulu empilweni kaBaba Hadebe ngiyaxolisa abazalwane mhlambe ikhulumeni zethu zonke kuningi abanakho ngalolu hambo lalomshado kodwa bengicela uhlelo lethu lithi ngo4 funa ngabe funa sesiqedile nje hayi nothi sobe sesikhona funa sesiqedile ngicela ikhulumi zami zonke kusukela manje ngiyacela abantu kuyininga 2 minutes okwazi ukwehlisa futhi uzokwehlisa baba uQwabe ngicela ungachithi isikhathi baba uMtambo sicela usiphi ichorus nje yebo smile thank you sir
Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngizobingelela ubuholi bonke obukhona ngegama lenkosi. Akonakele lutho, akonakele kuhle nje abazalwane. Ayikho into wrong, siyabonga. Shayela uNkulunkulu izandla. Ngizobingelela ifamily yaka Hadebe, imndeni yethu. Abakahlatshwayo, abakahadebe. Ngiyanibingelela abazalwane, abangani siyabingelela. So mfethu kuhle nje. Mina la emshadweni ngenila ngaselioshona yabo. Bese lithi yabo ngase ngangena uNkulunkulu wangidabukela. La uNkulunkulu wangidabukela nje yabo. Wangidabukela futhi ngiyabonga ukudabukela uNkulunkulu. Ngoba abantu ayibahle bana abantu bakhuluma emakhoneni. Amen. So siyabonga mfethu. Butwami siyanibongela. Konke engizokhuluma ngayo bazalwane eyenzakalayo embi futhi ke uNkulunkulu akayithandi manje nanini. So ngibonga nje mfana ngayikhuluma lento ngelilanga uthi eminye imishado isicontrolwa incwadi zasecourt. Isicontrolwa ile ncwadi ekuthiwa iprotection order. Fana ubonga uNkulunkulu nje wena uhleli nonkosikazi wakho uncontrolwe le ncwadi. Ethi ungabe sangithinta ungasondeli kumina. Wakhuluma nje nami ngijimeze kuthina emaphoyiseni. Emshadweni akusahlonishwana. Sekuthenjwe inkantolo. Ngifike mina ngizolanda ubani ubaba Hadebe ngokuthi usehlukumeza ubani umama. Ngoba uyalandana ngibonga. Umsebenzi wami. Hayi bazalwane yilokho nje engikusukumelayo futhi okwesibili ungamdelela umuntu ngoba ulazi ikusasa lakhe. Ungamdelela umuntu ngoba awulazi ikusasa lakhe. Okwesibili uNkulunkulu mayidala umuntu khona isikhathi lapha lalise khona indoda wasekhipha wesifazana. So amadoda kahle awadalela ukukhuluma. Sithuliswe uNkulunkulu. Unkosikazi wakho mangabe ekhuluma vele uNkulunkulu akazange asho lutho ngaye. Kodwa ukukhulumile nathi wasilalisa sathula sathi du. Manje uma indoda ukhuluma njalo utholakala endabeni, indoda itholakala endabeni. Ikhonto wrong la ekhanda. Ngizotshela amadoda ukuthi namhlanje asiyeke ukukhuluma, asiyeke ukungena endabeni. Thula, uNkulunkulu ukuthulisile vele. Mfethu, thangabambezeli. Siyabonga mfethu. Siyazi ukuthi kuze ufike la hayi ukuthi bekukuhle. uNkulunkulu nje osisizayo. Thank you Jesus. Amen. Siyabonga. Okay. Masimbonge ono mosaga simthande yena simthanda ubaba simkhonze yena imihlangi Hallelujah. Sonke simenyiwe
namhlanje na sake uye. Baba wethu umpriest uQwabe siyabonga baba nokuba lo mshado uyaqhubeka. Sibonga ubaba uQwabe nokuba lempilo kaBaba Hadebe nomama Hadebe hayi ukuthi babe ngajabuli. Labazalwane babe share stick sweet labazalwane. Ngikhumula ngelanga mfowethu Masondo. Emva komshado ngithi Masondo ake sithathe lo mfowethu nje ayohlala phansi nje adle. Ahlale nje phansi adle. Simmukele emshadweni. Wengazi lutho umfo ukuthi khona izitolo nje la kukhishwa khona. Ofika uhlale khona. Sathi hlezi le eSun Coast. Hadebe dlana mfethu. Namhlanje ilanga lakho. Waya kanye umashiyani waya kanye. Owesibili wabuya wathi mfo. Uzokhokha malini la ngathi Hadebe hlala phansi idla. Idla la ufika khona udela khona uzothi udelile. Ngiyabonga mfethu kukho konke lokho awumdelanga uNkulunkulu. Awushonga uthi mahlatshwayo umshado wakho uqhathanise nabanye abantu. Hadebe awumdelanga mahlatshwayo. Hambe na indlela yonke mfethu. Nijabula la injabulo yabo bifike bekhona mawusuthi akiwe esontweni ubonti kuyaphelela baba. Umahlatshwa ufike lapha ekhaya kaHadebe bengakwazi ukuhlabelela. Angikhuluma iqiniso. Lo mama lo bengakwazi ukuhlabelela nokudressa nje bengakwazi. Samfundisa. Ngamfundisa sinonhlo. Samfundisa ukuhlatshelela kanjani. Makanjabula ukudresswa kanjani. Awuthi akudresswe manje. Uzobuyela eceleni. Wayazela nje indaba zangale emandeni ekhaya ezokudressa njengazazi uManjabula. Hey Russell siyabonga amahlatshwayo. Wafika wabayilento umamezala wakhe ade yona. Ngithatha leli thuba njengamanje bazalwane abasemshadweni nabangakangena emshadweni. Ubaba wethu Bishop ubaba uMathunjwa uzokwenza lenkonzo yokuvuselela ifungo zomshado sika mama Hadebe nobaba Hadebe abayifunga ngalela langa. Khathe bafaka iringi webafaka iringi yothando ongapheli. Amen. Namhlanje uzovuselela namhlanje. Sicela ukuthatha leli thuba sihloniphe ubaba wethu Bishop ubaba Mathunjwa okuyena uzosithathela lenkonzo yokuvuselela izifungo zomshado. Osemshadweni nongakangena emshadweni ubaba uQwabe uqeda ukukhuluma uthi ungathi usemshadweni ubaba wanda ngomlomo njengeshompa. Baba wethu Bishop Mathunjwa ngesihle ihlabelelo mahlobo ngesihle nje ihlabelelo. Ihlabelelo baba ngithi hymn not a chorus. Ihlabelelo baba. Ihlabelelo kusuma ubaba wethu Mathunjwa obebamba induku nobaba Hadebe nomama Hadebe emzini wasesiphiweni. Sisukume bazalwane sihloniphe ubaba wethu. Sebevele bayisumela bese angazi uzobadinga beme ngapha. Letheni umzali baletheni abazali bafana. Linda umama. Hawu. Lethana abazali bantwana.
Amadodana namadodakazi nabazukulu baletha abazali. Awuze Lilizela mama, lilizela. Flike baba shaykhwela baba. Shano, hallelujah. Awuze House do Samantha. Sathunywa uJesu oyiphamela athunywa nguSomandla shwele baba yewu ololo athunywa minonga ongathunywa nguJehova oshwele mkhululi wami athunywa mine soni athunywa mine soni athunywa mine soni ololo hallelujah athunywa mina athunywa mina athunywa mina